Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko sanamhla sithi Umprofethi Kajehova Nomprofethi Mbumbulu. Okokuqala kumele ngichaze ukuthi ngokwesiHebheru yini umprofethi. Ngoba inkolo kaJehova yafikela kwisizwe esikhuluma isiHebheru. NgokwesiHebheru umprofethi isithunywa sikaJehova uNkulunkulu wethu. Umprofethi uNkulunkulu engamthuma noma yini. Manje lokho okwenzayo ekuthunywe nguJehova ukuthi akwenze noma akukhulume. Ngeshwa kulesi sikhathi samanje sebebaningi abantu abathi bangabaprofethi. Ngobuprofethi basho ukuthi bayaboniswa. Isikhathi esiningi ongehlukile nokubhula. Ngokuba nomoya wokuboniswa uma unawo ngempela, kodwa lokho akuchazi ukuthi ungumprofethi. Njengoba sesichazile ukuthi umprofethi ngumuntu oyisithunywa sikaNkulunkulu. uJehova ukuthuma ukuba uvuselele umthetho wakhe kubantu, noma uxwayise abantu bakhe ngesono asebesenza, echaze nobungozi baleso sono. KuDuteronomy 10:12-13 kuthi, manje-ke Israyeli, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe, ngaphandle kokuba umesabe, uhambe ngezindlela zakhe zonke, umthande, umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe engakuyala ngakho ngalolo suku ukuba kube kuhle kuwe. Amen. Lamavesi ayichaza yonke inkolo kaJehova ebhekeke kumuntu othi ungaphansi kwalenkolo. Okokuqala ukuthi umthande uJehova ngenhliziyo yakho yonke nangomoya wakho wonke. Lokho kusho ukuthi uJehova kumele umenze kube nguye yedwa uNkulunkulu wakho. Okwesibili kumele ugcine zonke izimiso zikaJehova. Isimiso noma umthetho kaJehova usezincwadini ezinhlanu zikaMose ezibizwa ngokuthi iTorah. Kodwa ukukhonza uJehova akugcini ngokugcina umthetho kaJehova njengoba ubekwe nguMose kuphela. Kodwa kumele futhi ugcine izimfundiso zabo bonke abaprofethi bakaJehova, kuhlanganisa noYeshua. Kithi maNazaretha kuhlanganisa nezimfundiso zomprofethi uIsaya ngomthetho kaJehova. Yikho-ke uma sikhumbuzana ngomthetho kaJehova, sifunda zonke izincwadi zabaprofethi. Uma ungawugcina umthetho kaJehova owulethe kithi ngoMose, wafundiswa ngabaprofethi, usuke wenza isono. Kafuphi isono ukwenza noma yini ephambene nomyalo kaNkulunkulu otholakala emthethweni kaMose nasezimfundisweni zabaprofethi. Amakholwa amaningi abawugcini umthetho kaNkulunkulu ngoba emabandleni amaningi bengenazo izinkonzo ezifundisa ngesono. Isono sokuqala usenza ngokucabanga. Uma ubona umuntu wesifazane bese umkhanukela, uthandane naye ngengqondo, njengomuntu enithandana naye ngempela, ezulwini usuke usuhlobongile naye. Usunesono sokukhanukela umuntu wesifazane. Usufile uyothi uphambi kwamahluleli, uvele kuqhamuke lo muntu wesifazane. Uhlangane naye phambi kwezihlwele zasezulwini. Kodwa lapha emhlabeni isono ubusenza uwedwa. Kanjalo nomuntu wesifazane okhanukela umuntu wesilisa, ngezinsuku zakhe ezokugcina uyoqhamuka lo muntu wesilisa, ahlangane naye phambi kwabantu. Ube nesono sokuhlobonga noma sokuphinga, kodwa physically ungasenzanga. Funda kuMathewu 5:27-28. Ngakho-ke asisivike isono senkanuko, ngoba ungacabanga ukuthi sincane ngoba usenza ungabonwa muntu. Kanti kuza isikhathi lapho oyosenza khona ubonwa yiwo wonke umuntu. Akugcini ngenkanuko, kodwa noma yini obuzothi uma uyenza kube yisono, wase uyenza ngenhliziyo, noma iphumelele noma ingaphumelelanga, ezulwini isuke iphumelele, ngoba isono siqala sisenze ngokucabanga. Uma ufisa ukubulala umuntu noma ukuzamile ukumbulala wehluleka, noma ugcine ngokucabanga ukumbulala,
kodwa wagcina ngokungambulali ngezizathu ezahlukene. Kodwa ezulwini usumbulele, usunecala lokubulala. Zonke lezi yizono zokucabanga into obekuzothi uma uyenza kube yisono. Esinye isono usenza ngendlela oziphatha ngayo. Kuyisono ukuthi uthi ungumuntu wesifazane ugqoke noma wenze into engamukelekile enkonzweni yesonto lakho eliqondile. Lokho kusho ukuthi lokho kugqoka kwakho akwamukelekile kuNkulunkulu. Kulesi sikhathi samanje izinto eziningi ezenziwa ngabantu besifazane abazibona ziligugu kubo njengokupenda umlomo nokunye kuyisinengiso uNkulunkulu. Ziningi nezinto ezenziwa ngabantu besilisa njengokwenza ama-tattoo emzimbeni eziyisinengiso kuJehova. Zonke lezi zinto othe uNkulunkulu uma ulikholo ungazenzi uboyeka ukuzenza. Ngoba khona isikhathi lapho yonke lento oyithandayo iyoba lusizi nezinyembezi kuwe. Umuntu onokuhlakanipha okuphelela akacabangeli kuphela ikusasa lakhe ngokwenyama, kodwa ubheka ikusasa lomphefumulo wakhe ukuthi ngezinsuku zokugcina lo mphefumulo uyophelelaphi. Lapha sisakhuluma ngesono somdlinzo wenhliziyo nesono sokuphathwa komzimba wekholo. Ngiyazi ukuthi uma sesifile uNkulunkulu noma uYeshua akaba nguye lo mthetheleli wezono esihlale sitshelwa ngaye. Ngoba uma ungasiyekanga isono selapha emhlabeni, ungasikhohlisi ngokuthi ekufeni kwakho uzothethelelwa. Inkinga ukuthi emabandleni ethu asinikwa ivangeli elizokwenza ukuthi ekufeni kwakho wamukeleke ezulwini. Sinevangeli eliphelela khona lapha emhlabeni. uYeshua akahlale efundisa ngalomusa esifundiswa wona emabandleni. Nazi izimfundiso zikaYeshua ngokugcina umthetho kaNkulunkulu ezibonisa ukuthi lo musa esifundiswa wona ezulwini awukho. KuMathewu 7 verse 21 to 23 uYeshua uthi noma umuntu engakholwa kuye ngegama lakhe akhipha amadimoni, eprofethe enze imisebenzi emikhulu ngegama lakhe. Kodwa uma engawugcini umthetho kaNkulunkulu, uyothi uma esefika phambi kwaYeshua athi suka kimi menzi wobubi angikwazi. Angazi amakholwa akayifundiswa ngani lencwadi, ngoba ithinta ikusasa lethu uma sesedlule kulomhlaba, ukuthi ezulwini uYeshua uyosamukela uma sesiphathe kanjani. Uma uYeshua ethi uyosamukela uma kuphela sigcina umthetho kaJehova, akasho omunye ngaphandle kwalo uNkulunkulu owawushiya kithi ngoMose. NoYeshua wafundisa ngalowo mthetho kuMathewu 5 verse 17 to 19. Inkinga enkulu ukuthi sifihlelwe ukuthi uYeshua kuhlanganisa noShawuli babefundisa ngenkolo kaMose, yize kubhaliwe eBhayibhelini. Kubalekile-ke ukuthi uma sithi singabaphathi bezwi lenkosi, sibafundise abantu ukuthi umuntu ungena ezulwini ngoba eziphathe kanjani esemhlabeni. KuMathewu 13 verse 41 to 43 uYeshua uthi, indodana yomuntu iyakuthuma izingilosi zayo, zibuthe zikhiphe embusweni wayo konke okukhubekisayo nabenza okubi, zibaphonse esithandweni somlilo, lapho kuyoba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Kepha abalungileyo bayakukhanya njengelanga embusweni kaYise. Onendlebe akezwe. Amen. Manje kuya kwenziwe yini ukuthi singafundisani ngalentshumayelo kaYeshua? Sibuza nini ukuthi ngokukaYeshua umuntu olungile ngonjani, umuntu omubi ngonjani? Kufanele sizibuze ukuthi kusho ukuthini ukuthi abakhubekisayo nabantu ababi, nokuthi singabuyela kanjani kuNkulunkulu sibe ngabalungileyo, ngoba indaba ingathi. Kodwa lapha sikhuluma ngabaprofethi nabaprofethi Mbumbulu. Okokuqala, abantu kumele bazi ukuthi noma imuphi umoya, ikakhulukazi umoya kaSathane, uyakwazi ukubonisa into ezokwenzeka. Lokhu abaningi asebethi ukuprofetha. Ngiyangizwe umuntu ethi umoya ongcwele ufike wathi kimi.
Manje uma uthi wena kwafika umoya oyingcwele kuwe noma kwafika uNkulunkulu kuwe, lowo moya wawubona ngokwenzani ukuthi ngumoya ongcwele. EBhayibhelini abaprofethi bagcina kwi-Old Testament. Akakho umuntu kwi-New Testament owakwaba ngumprofethi. Enkolweni kaMose umuntu owagcina kuba ngumprofethi nguYeshuwa. Emva kwaYeshuwa kwavela uMuhammad. Lapha kithi kwaba khona u-Isaiah Shembe ukuthola kube kuye. Ukuthi laba kwakungabaprofethi silandela izimfundiso zabo zokufundisa ngokubaluleka kokugcina komthetho kaNkulunkulu, hhayi ngokuthi babe ngababoni. Angisiye umMuslim, kodwa ngiyazi ukuthi uMuhammad wayengumprofethi kaJehova ngoba ngiyifundile iQuran, ngabona ukuthi lo mprofethi wafundisa ngomthetho kaNkulunkulu njengoba sawunikwa nguMose. Bonke abaprofethi bakaJehova bafike bavuselele umthetho kaJehova emhlabeni owalethwa inceku yakhe uMose. Ngihlalo ngisho ngithi mina ngangiwahlabela amadlozi, ngibhula ezangomeni, kodwa ngingumNazaretha. Ngizenza lezi zinto noma ngaphambili abazali bami babengazenzi, kodwa ngizenza ngoba sekungumkhuba owenziwayo ebandleni lami. Nathi sesikhohliwe ukuthi esikwenzayo kuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Kodwa ngelinye ilanga sabona sekufika kithi ingilosi ihamba ngezinyawo. Noma sesibona ukuthi this is a spiritual person. Kodwa safunda olibini lwakhe ukuthi lo muntu uvela ezulwini. Ngabiza u-anti wami owabe engumthandazi ukuthi angichazele ukuthi ngabe inhloboni yomuntu lo osesivakashele. Wathi u-anti le ingilosi yakithi okufanele siyikhume ngokuyihlabela. Kwathi lapho sengithi ngofuna imbuzi, yafika ingilosi. Yabe isithi, ngizwa kuthiwa nifuna ukungihlabela imbuzi. Ubani owanifundisa ukuthi ukhona omunye umuntu ohlatshelwayo ngaphandle kwaJehova yedwa? NginguJehova yini mina. Yabe isifunda incwadi ka-Exodus 22 verse 20 ethi, owenzela abanye onkulunkulu umhlatshelo engenzela uJehova yedwa uyobhujiswa. Yaqala lapho-ke ingilosi ukusikhumbuza ngoverse 3 womthandazo weSabatha, lapho uShembe ethi sokwesaba uJehova ngokugcina umthetho wakhe, owasilobela ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwethu kwamukeleke kuThixo Wobukhosi. Kwathi kufika umhla ka-4 January 2010, sengithunywa ukuba ngishumayele, kodwa ingilosi isiqale yasifundisa indlela okumele siziphathe ngayo uma sifuna ukuya ezulwini. Manje-ke wena othi ngumprofethi, ngaphandle kokuboniswa ozokwenzeka, uNkulunkulu wathini kuwe ngokufundisa abantu ukuhamba ngezimiso zenkosi? Kunomprofethikazi wase-USA osemncane. Ngathi ngiqala ukuyibona le nkosazana, ngabona ukuthi nangu umprofethi kaJehova. Ngingakezwa nokuthi ikhuluma ithini, kodwa konke ukugqoka kwayo kuyasho ukuthi lo muntu ulawulwa uNkulunkulu. Sengingasho ukuthi ngaphandle komprofethi u-Isaiah Shembe, kulesi sikhathi samanje uJehova uthume umprofethi wesifazane emhlabeni. Angidingi ukuthi ngichaze izinto eziningi ngaye ngoba uyavela ku-YouTube naku-TikTok. Kodwa ngamangala ukuthola ukuthi kunamakholwa amzonda ngendlela eyisimangaliso lomprofethikazi, abathi uyi-false prophet, bezama nokumhlaziya. Into abamzondela yona ukuthi ukhuluma ngesono, ebatshela nezono zabo. Kodwa umsebenzi womprofethi lowo. Njengabo bonke abaprofethi abaseBhayibhelini, ku-80% lo mprofethi usuke eshumayela ngesono, esibonisa ukuthi kuyingozi kangakanani ukuhlala esonweni. Lo mprofethikazi uma ekhuluma ngesono, she does not generalize, kodwa uba specific, esho ukuthi yekani lokhu nalokhu. Yikho lokho-ke esikumenze waba yisitha kubantu abathi bangamakholwa.
kodwa benemisebenzi kaSathane. Abanye bathi she is a false prophet ngoba ebala abantu abathi bangabaprofethi kanti lobo profethi bakuthwalela. Lo mprofethi wakhomba abaprofethi abadumile ukuthi lamandla abanawo bathwele ngawo. Wathi kodwa uNkulunkulu uzobadalula. Nempela yagcina idalekile imisebenzi yabo emibi. Abalandeli babo bamthuka bashiya abangalazi. Kodwa sekugcine lapho lo mprofetikazi washo khona. Kodwa okubalekile ngalomprofetikazi akukhona kodwa ukuprofetha ngokuzokwenzeka, kepha ukushumayela kwakhe okufana ncimishi nokwabaprofethi baseBhayibhelini, oJeremiya no-Isaya. Sonke asihambe ngokwezeluleko zabaprofethi bakaJehova. Inkosi ibusise enikuzwile. Le nkonzo yatholakala kuFacebook nakuYouTube othi Rev Mpanza NCG.